Mfowethu angitshelwa kanjalo mina mesafuna ukuphila. Utshelwa kanjani? Ufuna ukubona? Ufuna ukubona ini? Nawe mntu ozongibuza ukuthi ufuna ukubona amasimba, nini ufuna ukubonisa yona? Okay, wena uzophuza ungase imali ngiyabuya. Hayi ngizokhipha ngisho iskipha mfana wami ukuqoba nje manje. Mfowethu. Angithinti wami nosofa yazi. Ngisofa. Ngibulale manje. Sengicela ungibulale ke bhuti manje. Hey. Kanti serious ngempela yini? Sengifuna ukufa mina ngibulale manje. Okay. Serious kwangempela ke manje ngiyabuza uzangathi uyasho. Yabona ukuba ngesibhamu ngabe ngiyakunemba ngempela lokho.